Kamnandi le ngoma. Ngifisa sengathi bonke abantu esilalela nabo le ngoma emhlabeni bangayizwa bonke nabangeyona inkatha abayizwe bonke ngoba imnandi le ngoma. Ethini le ngoma? Ithi abakhohlwe abantu abakhuluma kabi ngenkatha emhlabeni, abakhohlwe. Angeke balunga. Angeke balunga. Iculwa ubani? Iculwa uMamiliyoni. Ngempela? Ngempela. Umfana esingamazi oculwa kamnandi kangaka. Oluvuselelayo. Awu. Uyayithanda inkatha le? Awu ngiyayithanda inkatha, sofela khona mntanami. Yofela khona? Yebo. Hey bakithi, kwakuba kuhle lokho. Hey kumnandi. Uyakuvuselela lo mfana? Yebo. Ngiyakuzwa ba.